Imvula enamandla idale omkhulu umonakalo enyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal. Amakhulu ezakhamuzi asala dengwane engaphezulu kwekhulu imindeni ekhahlamezekile. Indawo uNongoma iyona ethinteke kakhulu njengoba kubhidlike imizi eminingi. Umama uNtombi Mthethwa wasesigodini sakaGwebu ungomunye wezakhamuzi ezikhahlamezekile. Nansi ke inzala abantu nangu umnikazi wekhaya. Selinele ndaba kakhulu. Ngizwe labethi gogo nansi ngizwe mina into ngathi umuntu ekhwela ngabethi ngizwe ngalokhu divolo kodwa anganganaka nje ngihlezi la endini bathi gogo nayindliwa ngibona baphuma babaleka bangishiya ngihlale uma gogo uyazi mntwana ngizwe ungavumi noma ngisukume manje ngizwe umoya wami ukhathala kakhulu ngihlale iyawa ngihlale phakathi. Umasipala wendawo uthi uyazama ukwelekelela umndeni wakwaMthethwa nakuba ungamile kahle emalini. Zikhona izindle zakhiwa khona esingazange ke sikwazi ukuthola nogogo ukuthi asichazele kahle ukuthi konje waye apply lane ukuthi naye akwazi ukuthola ukwakhelwa indlu le kulolu hlelo lwezindlu ze-RDP. Enkandla kusathungathwa abantu ababili abemuka nomfulu uthukelo wawudla izindwani ngesonto. Umnyango wezokubusa ngokubambisana kanye nezomdaba esifundazweni uthi usabhekisisa umonakalo odalekile esifundazweni. We did have 2 fatalities where a man and a young boy were washed away in the Uthukela River in the area of Nkandla. The search and rescue teams were unable to access the river over the weekend, but they have been on site since Tuesday trying to locate the bodies. Umnyango sewethembisa ukuthi imindeni efana nowakwaMthethwa kwaGwebu iyona okuzoqalwa ngayo uma sekukhishwa usizo.